Lento lena izodinga ukuthi siyibuke ngeso elijulile. Ngenkathi uMancinza esaveza inkohlakalo yezikhulu zakahulumeni, sasithi right, eveza izimfihlo zalapha neMsunduzi Municipality. Sasithi right. Ngenkathi eveza izimfihlo ezenzeke ezitolo zohontshosini, izimfihlo ezenzeke enkampanini, sasithi right. uMancinza akaqala ukuveza lento akayiveza izolo. Why meseveza lokhu okomuntu onimjwayele bese nithi useyabheda? If uMancinza wakwazi ukuveza inkohlakalo eyenziwa iqembu lakhe, njengobani ungake-expose iqembu lakhe, uMancinza usasanda kuveza ukuthi angazi ubaba lona oseke waphatha emaphoyiseni akalapha eqembini lakhe. uMancinza wakwayiveza lokhu zinkohlakalo yakhe. Sangasho ukuthi unamaphosisi uMancinza. Uhlezi nje neziveza lezi zinto left and right and center. Namuhla ngoba useveze lo yena umkhonzile, usenamanga, wrong. Awuthi nginihlephulele kancane, khona lo sisi lo osebenza kwi-podcast and chill, uke wayiveza lento eshow uMancinza ukuthi mhlawumbe abantu abaningi abamnakanga. Uke wayiveza last week lo sisi osebenza kwi-podcast and chill ukuthi osibanibani babevele bazi ngalomhlangano ukuthi mhlawumbe aninakanga. So akukho kusha mina okukhulunywe uMancinza izolo obengakade ngikuzwe before. Bese ngikuzwile ukuthi lo mhlangano kuthiwa waze wadelay waba sebusuku, kuthiwa into vele endala. Lokho kukhombisa ukuthi if bebefuna ukumazisa lo munye okuthiwa bamasango bese eThekwini, bebengakwazi ukumazisa bese nesikhathi. So kuyona yonke lento kunamaphosiso akhona. Lo mhlangano kuthiwa akuyona into ehlelwe manje, kuthiwa into eyayihlelwe ngenyanga edlule. Eziwasho lwasise okulokhuza okuyi-podcast and chill kaMaG. Washo ukuthi wamtshela vele omunye wabo ukuthi kunomhlangano ozohlala. Pho lo munye ukuthathaphi ukuthi lo mhlangano waba yi-surprise because umhlangano kwakwaziwa ngawo. Bafethe izinto eniyibheke nijulele futhi. If uMancinza kwazi ukushaya iqembini lakhe, simvume sethi right, why pho meseshaya kulo muntu enimjwayele bese nithi wrong? Ngoba phela ube sumvuma sihambisana naye sonke lesikhathi ngoba akaqala ukuveza lento ayiveza izolo, behleze ayiveza nje. Futhi ebe nesibindi kuyona. Ilokho nami okwenza ukuthi ithemba lento akayisho ngibe nalo nje impela nginalo, futhi mhlawumbe u60% wethemba walento akayishoyo nginalo ngoba ngiyamaze ukuveza eyiveza icorruption. Sukela koMsunduzi Municipality beyiveza icorruption isithuli, eveza abaholi isithuli. Namuhla ngoba useveze lo wena nimthandayo wrong. If wakwazi ukuveza abeqembu lakhe, ila engabona khona ukuthi hayi mfethu akathathi hlangothi lo mfethu lo. Asimgcekanga lokho kasishonga ukuthi unamanga. Ngoba nakho useveze lo yena umkhonzile, usenamanga kanjani manje? Why kanjalo amanga yena ngobani? Ngani washo usiso lapho kwi-podcast and chill? You can go to YouTube. Lento uyisho last week. You can go to lokhuza ku-YouTube uyobuka la ekasho khona ukuthi usibanibani omunye wabo wamtshela ukuthi kune meeting ezoba khona. So lo usekuthathe lapho ukuthi lo meeting yayikade yi-surprise and wazi wajika nje endleleni. Ibe isho ingane ukuthi usibanibani wangihlebela mina ukuthi ikhona meeting ezoba khona. Futhi ngingadlali ngathi ekuthe sengazi ukuthi beningayazi meeting. I-meeting yayaziwa kuswela kudala.